emveni kwalokho bese suka yena enza ama-decisions angekho right ngoba asikwazi ukuba nesikhulumo sosuku esiwutira unyaka nonyaka usuku nosuku isikhulumo sosuku singaye yonke indawo ekumosha nje ingoma zengane zabantu yonke indawo ima ngifuna ukuthi niqale niyilungise noNtombi eyiningi ngoba uthe wena nawe uhamba uyiqale lakho usho ukuthi isiqwayi isayida yakho ngithini intombazane uyabona ngane we Macingwane mina ngibona ukuthi kuyiselihle ukuthi njengoba uthile yakhe umkhamo nje ayizwakali kahle uMacingwane akakhandele yakhe bese siyetha sithi siqwayi kuthi yobe ishaya into ewani oqala nje efuna sikwazi ukuthi into yabantu abamnyama siyayisapota iyona into engiyimele manje ukuthi ngiyimele leyo mina was against indlela uTira enza ngayo izinto ukuthi unfair aphinde ayokhompyutha ne-social services phansi kuthiwa umapage yabona azophaphaza umfelokazi manje ngangikhuluma ngalezo zinto mina ngakhuluma nendaba yendaba yomasayida awubona kaTira uyaziwa Macingwane uTira nangu khona useNew York simfonela njengamanje umuntu yakho uyaziwa nawe uyazazi umkhokhola bakithi Macingwane Makoya kunjani yazi inkinga ukuthi leli picture leli lifike lingene istage lithi Tira the best thing Tira can't Tira look at Tira look at abuya shintshe futhi yena lo njengoba usumuzo nje uTira umona uTira akashe yona malume kunjani ukuthi azikho izinto zizozenzayo you got 70% positive in your life. You have built a lot of talent, but you're always there, even when it's not necessary. I'm telling you this right now. Life. Umuntu wena la uyibona ukuthi isikhathi uyikhuze usukwenzile umona wakho nje isikhathi ubuyibona umkhopolo ongenadingo umkhopolo life. Shaka mungamela kwaphilika manje yakhala manje ukuthi mina Tira ukuba ngibona ngenadingo but yeah,